njengamanje ngathi uNkulunkulu engabusise evuleke iminyango yempumelelo konke nje ukufisa impilo likhambe kahle. Mina igama nguPastor Ningi, ngiyakubingelela ngiyawamukela kwi-channel New Flick. Sibheka udaba lamaphupho kafushane. Uma ufuna sikubhekele udaba lamaphupho kulula. Into yenzayo ukuthi imali lide kakhulu uyangifonela kumahhala, ufake i-airtime enough WhatsApp. Mali lifishane linama details lingenama details amaningi kuyinto nje eliqondile uyalibhala ku-comment section siliphendule. Qinisekisa ukuthi uma usubukela ivideo leyo uyayilike. Qinisekisa ukuthi uma ufuna ukubuza before ubuze uyachecka ku search box ukuthi alikho yini iphupho leli sesikhulume ngalo ukuze save avoid ukuphinda into eyodwa nokubuza already into esevele iphenduliwe. Namhlanje nasibheka la kafushane iphupho lika Siphamandla wayizimela ukuthi ke kunjani pastor. Mina ke ngibopela ngi-motivational speaker ezingane zasekhaya ikakhulukazi bashana bami ngicela umhlaziyele pastor wethu. So kafushane la asisho ukuthi ukuphupha uyi-motivation noma unikeza abantu izeluleko kuye ngaya ngeinkolo nangokwesiko kwabanye nangeenkolelo zabo ukukholwa kuphi. Ungasho into ehlukahlukene kwesinye isikhathi. So into yokuqala efuna sisho ukuthi okokuqala uma uphupha la unikeza umuntu izeluleko uphawu oluhle ngoba lolu lungakhomba ukuthi empeleni abantu bakubona njengomholi oqotho njengomholi weqiniso futhi bakubona njengomuntu abangathembela kuyena ngaso sonke isikhathi yabona. 1 Thessalonians chapter 5 verse 11 ithi ke therefore encourage one another and build each other up just as in fact you are doing. Kanti okwesibili singathi thina uma uphupha la unikeza umuntu izeluleko uphawu esigabe sithathe njengolusho isifiso sakho ke manje sokuvuselela mhlawumbe ithemba noma ukuzethemba kubantu kanye nokubamisa mhlawumbe isibindi ngekhathi ezinzima. Philippians chapter 2 verse 3 to 4 ithi do nothing from selfish ambition or conceit but in humility count others more significant than yourselves. Let each other of you look not only to his own interest but also to the interests of others. Maybe umuntu onjalo njengamanje. Okwesithathu singathi thina uma uphupha la unikeza umuntu izeluleko uphawu oluhle ikakhulukazi uma abantu osuke ukhuluma nabo ngesikhathi sephupho bekwamukela futhi mhlawumbe bekujabulela. Lokho kusho ukuthi ke noma kungakhomba ukuthobeka, kungakhomba ukuzethemba, kungakhomba inhlakanipho nayo nanokuthi mhlawumbe ungase mhlawumbe uthathe isinqumo noma isinqumo esizokulethela mhlawumbe ukuthula, esizokulethela mhlawumbe injabulo noma ukwaneliseka nokuchuma empilweni. James chapter 4 verse 10 ithi humble yourself before the Lord and he will lift you up. Asivale ngokuthi kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha la unikeza umuntu izeluleko uphawu olungasho ukuthi ke usuke uzohlangabezana nezinkathazo esikhathini esizayo mhlawumbe uzokwazi ukuyinqoba ukuthi uthathe izeluleko zabanye abantu. Proverbs 11 verse 14 ithi ke where no counsel is the people fail but in the multitude of counselors there is safety. So yiloko sikusho ukuthi kwesinye isikhathi yenzeka uma uphupha la unikeza umuntu izeluleko kuba uphawu usulikhomba ukuthi empilweni wena usuke uzohlangabezana nezingqinamba ezithile nezinkathazo ezithize noma lenkinga ethize esikhathini esizayo kodwa ukwazi ukuthi umquyinqobe ngokuthi uthathe izeluleko zabanye abantu. Sase sithi thina nango Proverbs 11 verse 14 la ethi khona where no counsel is then the people will fall but in the multitude of counselors there is safety. Qinisekisa ukuthi ayithathe izeluleko zabanye abantu. You not only give people some advice, unikeza abantu izeluleko, motivate, but you don't take motivation, you don't take izeluleko. God bless you.